uthanda inqaphu bantu abamengidela abakhoyana babe babili bese niyaphuma. Ushumayela basha Sankoma sangenuka naso Ingabe sinuka basha Ujala Faso shaya ngithelelela Nyanyane Gabi faso malanga Come on, Mazala.
Thina bokwamba ngabe siyawuzithola kahle. Kulokuzala mfatholo namalanga ibolile. Awuye ngikhonze mina wanzo. Uphenduke nonyawo. Akufasi wazathi. Ngishilo inosese. Awupheka wena. Bambe,
Bafowethu ngiyabonga akukho engiboni lokubi senze kahle ke ithuba lethu beseliphelile thina ebesibizelwe lona kwaMashaba ungabeka nawe mkhulu wenzizwa nani ubaba nani ngiyabonga ngoba ke umsebenzi lo duphe kwami bengawukhona yini inkinga nje lo msebenzi ngibonge mvunulo bonga zonke insizwa ungathi ubonge imvunulo usho ukuthi thina singavunwa sisinsizwa ungavunula insizwa ondala kanjani ngicela ukuthatha nawe ntabathi umdakani Yes. Bagi kami, nangga sebulan ya. Kami sama. Ayo lumpur dah sekarang kan. Lalas dari kamera. As far as kissing the text also as when you see you. Where is that? Yes. Okay. Just checking.
Ukikiza
Ngizobingelela kuqala ngokukhethekile ubaba uMshaba. Sabona. Ngokukhethekile ngibingelele umama Mashaba. Sabona. Ngibingelele umama Mashaba wonke. Ngibingelele umndeni wakwaZazi. Sanibonani mabhosa. Sanibonani. Bakhona obhuti? Bakhona obhuti? Oh. Ukami kufishanyana nje singadli isikhathi lesicela izipho. Kodwa ke ngikuhlalele kahle. Ngiyahlalele izipho zifaka. Bathi ngiyidlisha ama-categories. Okay. Angela sibona ubabiza bonke sithi sibani la abama bezipho bayisondeza sibize awembi bathi ngo10 bathi nje haleluya siyabonga good. One, two, three, four, five, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Kaun, 25,000. 21, 22, 23, 24, 25. 10,000. Ungaphakathi endishini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Sakhoye samzukulu sephezinemali. Hayi. Yebo. Ngeli. Uyabuya ngomhlaka 17,000. 21, 22, 23, 24, 25. 10,000. Ungaphakathi endishini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Sakhoye samzukulu sephezinemali. Hayi. Yebo. Ngeli. Uyabuya ngomhlaka 17,000.
Eu posso queimar
umakoti wethu loyo ngicela ujabule kakhulu ngisho ngithi mfowethu Siphiso Mashaba ngiyaqala ukubona umuntu obukela kini siyakhala manje akhala ngibonga impatho ngibonga injabulo ngifike mina kusalungiswa lapha izolo bese ngila ngikutshele konke ngathi ngibiziwe eMpumalanga ngibiziwe eMflawa ngibiziwe kwaDladla ngibiziwe uMashaba zawe inkomo yalandelenye yaphinde yawenye yalandelenye awusuka madoda hey sasabuza sashabula kanza kwethu angithi naliki ilunde laseMpumalanga ke leli akanishaya ihlombe lishayela umzukulu abaqalasile ekade jabulisa abantu
Angizwa lapha emuva. Ini. Abaphiwa abantu imali, abaphiwa abantu esifazane imali. Asante DJ.
I'm still counting. Hey, Imalapo! Stop! Manalap! Hey, Zen Chaplin Kulu, Bonano Baba, Umalumela Pawalekaya, Watata, Kogi Shaketi, and the Power Man does a little piece. I wrote a power on Malum, I will try Pomalu. Now, let Shaketi, I could promise to only my beg of a Matala. Yay, go man does a little piece. So, he never, but I'm sure it's over to. I need promising. Kama Basaboma, Utibaba, Golden Jacket, Buserena, in quite on the Atana. Shaka, you hold the name of we are Tanzania. Oh, my God, I found out about Tanzania. No more saying. Oh, I, German just so far, Gata go to Kalaku Sunday in Dorasi. Santa Lutema, Honda Matayana, from Melin Pompo, Savannah, SPC1 Roots, Siana Pamini, I am a pin nation. Aku
Day. Ngicela lisupporteni ne. Ningayimisi libakhombisa ukuthi thina amavinga sikhona. Bakhona abantu bathanda i-traditional music. Ngiyalithanda le. Asithi Vinga Nation. Vinga Nation. Awusiyabonga kakhulu Thabo kaMhlanga abathele noma kanjani ke Mtokazi eke ujoba ijale ke emabhinceni uzoba mnandi njengoba kumnandi la kwaDladla kumnandi kwaMashaba eke sihamba ngama-Victus silele kahle sidla kahle siphuza kahle siyadelela kahle nendaba ozafeza ukuqonda lumakonda na uqonda lumakonda na Feza. Kulungela Sambela. Uthi.
Ithi halala Mayflower namaphethelo halala. Halala Mayflower namaphethelo halala. Ithi bafowethu ngizizwa ngimncane. Isupport engininikeze yona ingaphezu kwamandla. Ngithi ngiyabonga sinvayitha amaqembu ngokuhlukana kwawo.
asenzele lo mcimbi ube muhle. Umzukulu unfortunately bekanesikhathi esincane usheshe wahamba. Kodwa ngithi siyabonga amaciko ngokuhlukana kwawo. Akhona manje sazoperform. Kodwa nje sithi izandla zidlula ekhaya. Sithi into nje ebeyiflower namaphethelo iyaqala ukwenzeka. Ngithi mina uBaba Mashaba ngimlethele lento. Nginesizathu sokuthi why ngilethele lento. Ngithi imali mina ngiyayisebenza. Imali ngiyigangi. Njengoba ngenzele lento lena noma ngayi-advertiser akukho kuzongilandela ngemuva. Ngilethele impiswa lento lena. Angamahloni. Angishalazi ngalento lena. Imali ngiyayisebenza. Ngithamatiko ngisazowathuthukisa. Namanje bengithi awenze ngokuphelela kwawo. Amanye ka-committed. Sishaye ukuthi a-committed. I-budget be-open. Ivulile. Beyithi amantinga weze. Umakoti i-budget uzoyibona. Ngoba na ungaliwe unikelele umakoti uthi bona makoti. Yini osithe amatinga wachaja ngamnankinga. Achaja amatinga. Sabuza ukuthi vele nokuphelela khona la. Athi vele mina ngichajayo. Sathi asikwazi ukukuphikisa. Kodwa hey. Yingade nto ufuna ukusenzela mahhala. Athi akunankinga vele ngesichajayo. Baschaja. Kodwa ngithi ngizwe mkhulu. Ngithi ngiyabonga mfowethu. Ukumhlonipha umpresident wamabhinga. Ubhizo uBabamkhulu. Angimele kade lo ukuthi ubhizo uBabamkhulu. Oh nana. Konakala manje. Ngetsizwa kaMashaba ekhomba intombi yakwaDladla. Yasithi sihlanganise lento asithandane. Sibike labazali sikhehlane kube mnandi. Noma ungana malini uma ungaganiwe isha. Indoda eqotho uyibona ngokuthatha umfazi. Indoda eneqiniso uyibona ngokuganwa. Njengoba mina nami nishumayela ivangeli ukuthi ngiyahlanya. Eyishembe. Ngiyahlanya khona. Kodwa hayi kakhulu. Ngoba ngisaganiwe uma ngibekezelela abafazi bawu-4. I'm still counting. Hey, yima lapho. Stop. Mana lapho. Sengijabule kakhulu ngibona nobaba umalume lapha wala ekhaya. Wathi uBabamkhulu hayi konke uBaba Mashaba. Hayi ngabo ngokwethu. Ayidlula ekhaya. Zakhona seshela khona tsama kwethu. Ganza wethu. Awubela. Sashalami. Wona. Ayisikhulu sabathobele. Tawahunda masayela. Sibonga kakhulu. Feza. Ngicela ubeke igama ebalekile ngoba I want to make this an official statement. Ngifuna ukuthi uFeza abe i-artist lokuqala ngqa aqopha umlando ethenini ilona esonikeza i-platform kwi-Bhinqa Nation ezobe yenzelwa eThekwini esobe sigila izimanga
A bigger nation is taking over the country, is taking over the continent, is taking over the network. Quiero como meme officially como Meji Network for podcasting ya Business Nation sicela ukuthi kube artist lokuqala esizolithabulwa ngoba siyawuthanda umsebenzi oyenzayo and sithi lokutela ngo-2010 where role model to us abantu Afrika. Ngiyabonga kakhulu uSipholile. Ana amagama amaningi ngofowethu ngalokho ngisaphothi ngipha yona. Okwamanje bengiqalisile uqondena umako. Uqondena umako. Asabe thishe. Ezeni. Ezeni.
Hallelujah. Yes.
ngicela ngomethe master bese siphuma. Awuza.
Sanibona Mpumalanga. Ngiyaphila ngempela. Yesami. Bathi ngibela ushote matengane. Esibantu ngidakhoke kusotaka kudukulu. Bakho kana khumali. Bathi masondo maningi. Kuthatha mathela. Abasabona ngale. Inkofa wote. Bantu hanya. Wesibili. Leo sapela sapela. Bafethu. Hey. Ha! Ikesenze lo baba ngokubusisa umama oliligceke kangaka nami baba ngiyahalela noma ngisafitha kodwa ngizozama kancane usami ke amaphoyisa wabindulini izinsiza amaphoyisa Yeah.
izandla. Sanibonani. Ngiyanibingelela futhi. Ngithi halala Mayflower halala. Halala Mayflower namaphethelo halala. Bafowethu bengithi ngizawuthola ukukhulumela bakaMashawa. Hey kodwa ngiyabona ukuthi abakithi bamavaka. Oyinsizwa engathi impela ngimngedwa. Kodwa nje ngithi before ngikhulumela bakaMashawa kune item elandelayo yokubonga. Sengicela ukuthi ke ngisale ngikhulumela yona. Ngicela nje ukubonga ngokukhethekile. Ngibonga unkosikazi wami uMadladla. Ngithi le ntokazi ingumfazi kimi. Ingumama kimi. Ingumngani kimi. Ingiko konke kimi. Ngithi mangamlahla uMadladla hayi ngiyoba ngazi ukuthi ngenzani. Ngicela ukuthi mangingaphuma endleleni ngiyanicela bafowethu support enikhombisa yona ikhomba ukuthi niyangithanda. Mangathi kuyenzeka ngithi ngifuna ukumlahla uMadladla ngicela ukuthi ningithathe ningihambise kuyoba kusingimi kuyobe izinto zabantu. Ngithi ngiyanicela ukuthi ningithathe ningithwale. Nikhonile ukuthi namuhla ningithwale nibe nami. Ngicela ukuthi noma sengiphuma endleleni niphinde ningithwale futhi. Ningangithwale namuhla njengoba kuhle. Ngithwalele ebuhleni, ningithwale futhi noma kubheda. Ngithi ngiyayithanda le ntokazi. Ngiyayithanda le ntokazi futhi angincedeza ngizulu. Ngithi noma ngabe ngiloyiwe ayumuthi ngawukhahlela. Ayangeke ngivume ngale ntokazi. Ngithi futhi ongayithinta le ntokazi. Hayi ngomkhandela isitifiketi. Isitifiketi angasoza sibone. Yomkhandela umcimbi angasoza uattend. Abe khona mana uattend lo mcimbi. Mana lo mcimbi ube khona. Mara yena ngaboni ukuthi kwenzakalani. Oyothinta le nkosikazi nomndeni wami. Yomkhandela isitifiketi. Siyaba khona isitifiketi. Siyolotshwa emabhukwini. Angifuni lutho le ntokazi. Oyothinta le ntokazi yobuthinte mina. Ngithi ngiyayithanda le ntokazi. Le ntokazi ngahlangana nayo ngo-2012. Bangantshela namuhla ukuthi lo ntokazi imali engangiyinikeza yona mangiholile. By the way, I'm a teacher by profession. Le ntokazi ngangithi mangiholile ngiyakhumbula ngaleso sikhathi ngangihola u-12.1. Le ntokazi ngangiyinika u-100 rand. Ngangiyinika lo 100 oseceleni. Hayi ngoba ngangayithandi. Inkinga zoMandela. Ziyahlupha ke inkinga zoMandela. Yangihlonipha intokazi. Yathi mina baba ngiyindawo. Hayi ukuthi baba ngekho bebayishela abanemali. Kodwa yathi mina ngikhethe wena. Azange futhi yabuya kimi yathi kukhona mina bangishelayo abanemali. Abanemali ungidlula wena. Hayi ngoba bebangeke bebayithembisa okungcono. Kodwa yahlala nami. Ngithi Madladla sithandwa sami.
njengoba waba nami ekuhluphekeni kwami ngiyoba nawe eparadise lami. Namuhla ngiseparadise nginayo lentokazi yakwadada ngithe paradise lami ngiyohlezi nginawe mkami. Hayi ngoba le relationship ingakase yaba namaphutha. Maphutha abe khona abe maningi. Mara ukhonile ukuthi uhlale nami. Azange wagive up. Ngithi qhuba ntombi ube nami. Nase paradise lami. Angeke uthi ube nami ngisabambe kanzima. Bese namuhla ngiyakujikela. Hayi ngoba bangekho abazamayo, banenge abazamayo baya inbox. Baya inbox. Hey, bayasho bo hi darling. Hello handsome. Mara ngiyababuka. Ngithi nisawani nina? Hey mina nginomadladla. Umadladla nangayibona lento enizamayo. Hey angacabana nani. Hey ngiyamthanda umadladla bafowethu. Ngithi ngiyabonga. Ngibonga nasemndenini wakadladla. Ukuthi unikeze intokazi efana nale. Noma ngibe nayo amaphutha empilweni, manenge maphutha asifika ngala kulula. Kube nzima kakhulu. Umadladla ngihlangana naye 2012. Ngangenza ama practical lapha eMayflower esikolweni. Ngokuba stoti phela ngoba ngaleso sikhathi angisho umuntu uyakhula. Mara ngoba ngaleso sikhathi ngangithanda intombi. Intombi zazi ngibona ngishaya ikhavela. Hey zingifuna ngapha nangapha. Nami ngibhampa ngiwutsotsi. Vele ngibuye euniversity. Zithi naye ngizazi ngibona zithi ayina insizwa. Kodwa nje ngayithola lapho. Kodwa ke into eyangichaza ngomadladla iwani. Ngaleso sikhathi nganginentombi right, left and center. Kodwa umadladla wayengangitsheli ngale ntombi enginazo. Umadladla sasithi masidibana nentombi yami. Athi hawo. Hey, intombi yakho ngoba lo muntu lona uyamazi. Yindaba namuhla ongambingeleli. Ngivele ngidliwe mahloni ngithi hawo. Lo daba ngempela ngabe uyalazi. Uthole ukuthi ke ngabe uyalazi but because she was my peace at the time. Ngabona ukuthi hayi manje. Lo ntokazi yangiphilela. Wangilinda ngaze ngakhesha. Niyayazi lento yokukhesha. Hey ngoba na ukheshile kuba ngathi udlisiwe. Wangilinda umadladla ngakhesha. Yangibamba ikhesh. Hey ngakhesha. Ngamthanda umadladla ngangakhoni ukuthi ngiphile ngaphandle kwayo. Hayi ukuthi emva kwamadladla ngibanga nazo intombi. Ngibe nazo intombi. Ngaleso sikhathi ebeke ngayibona ukuthi hayi ngathi izinto ngidlula yena. Uyabona? Kodwa ngoba inhliziyo yami yase igcile kumadladla. Ngathi mina ngiyahlala la. Wahlala umadladla ngibambe kanzima. Ngithi madladla ngiyakuthanda mkami ngenhliziyo yami yonke futhi na ungekho empilweni yami lokho kungangidisturba. Kungenzeka ngize ngishaye na i-stroke. Ngithi ngicela ungahambe empilweni yami mama ingane zami zimbili kingane enginazo nomadladla. Umadladla ukhombisile kule relationship ukuthi uzinzile. Akazanga ngama materials uze ngothando. Ufike kimi nginganalutho. Namuhla ngiyimillionaire phambi kwakhe. Amamiliyoni enginawo ebank account. Impela khona. Impela ucontributile kulokuthi abe khona lamamiliyoni enginawo. Sengithi inswela boya ke namuhla ngiyayitshela ngithi bafana. Basobhale.
la ngihamba khona ngisahambe ngedwa ngithi paso baskerijini mawuke wazama amashansi impela umcimbi ubona kodwa ngeke uzubone ngamehlo enyama kodwa nje uyoba khona ngangisaba ke mina ukuthi ngingahamba no 500,000 emotweni kodwa namhla sengiyakhona ukuhamba nawo. Ngiyabonga nje insizwa ezinqaphile, ngiyabonga amadlangala mfowethu ungiorganizele umcimbi. Angikuveze ke lokhu bafowethu ukuthi kunomadlangala lapha kwethu ungiorganizele amagadi. Angazi noma umadlangala usasekhona bambiza ubaba Mavuso. Ya kunomadlangala ngiyaye ngithi mangedwa nguye umavava wangapha eMpumalanga. Nguye umavava wangakithi. Angisho naseKZN banowabo umavava. Mina ngithi umadlangala la eMpumalanga nguye umavava esinaye. Ngithi umadlangala la esinaye. Ungiorganizele insizwa from umcimbi uqala from day 1 sahamba nomcimbi waqhubeka nomcimbi waze wafika la ukhona khona namuhla. Insizwa nje ezisiqaphile namuhla ziwu36 angikhokhanga lutho. Beyond lokhu ngakhokhi lutho ku security company. Ngimbonile nasendishini. Bengithi endishini ngoba already so donated ngo112,000 abhadare i-security company. Bengithi endishini ngeke ngimbone. Kungimangazile ukuthi ke ngimbone endishini avela. Ngithi ngiyabonga kakhulu umndeni kaMavuso izandla indlula ikhanda. Ngibonge ke futhi nasemndenini wakaDladla ukuthi unikeze intokazi ehloniphayo engithandayo. Ngibonge nabakwakithi bakwaMashaba, umalume, umama, ubaba ongizalayo. Ngithi ngiyabonga ukube nina nonke beningekho ngaba kukho lokhona namuhla. Ngiphinde ngibonge u-executive mayor wase-Chief Albert Luthuli municipality. Bengamgadanga i-invitation ngamthumelela yona kodwa ufikile noma afike late. Waveza kumfowethu Sabelo Mayisa wathi hayi ukuvela ngizovela kodwa ama-commitments maningi. Unikezile inkomo athi uyangiphekisa. Ngiyabonga kakhulu executive mayor, ngiyabonga Mbuso Magubane. Ngithi izandla indlula ikhanda mfowethu okwenzile kimi ukwenze nakwabanye. Ungathi ngoba namuhla ukwenzela undeni cha. By the way ngiyilunda lamalunda la eMpumalanga nje nasikhuluma ngamalunda hayi ningibali bafowethu khona. Ngithe uMadladla ngimenzele iqiniso angayi emcimbini wakhe ngakamthengela imoto edulayo. Ungicelile ke yena wathi hayi angithenga imoto phela noma seya 2 million. Ngathi hayi imoto ya 2 million ishibhile mngani awuyideserve lento leyo. Yini singayithami sengathathu lento leyo. Simali sibambe noma okungenani ngoba vele seyishort notice. Lento soyicela sekuyaphuthuma noma sekungaba imoto ya 6 million sekungaba right. Cha ngase ngiyisika ke impela ya 6 million. Ngathi hayi mngami asikwazi ukwenza umcimbi omuhle imoto ya 6 million isingenayo. Lo mcimbi siyowenza akumane kube ngithi vele abahlukile. Sifike imoto ehlukile sazi ukuthi ayikho yoba khona ngaphandle kwana ya 6 meter. Ayiyodwa bafethela ngaphandle magada iqaphile. Ngithi ngibonge bafowethu ngisandlula ukubonga. Ngibonge na team yami yase GTM. Abasebenzi nginabo ke bafowethu nenkampani eyimele ngine GTM Finance. Bangabe uza ukuthi ucakekile ngezesimali hayi ungasithinta hayi sizokusiza sinankinga. Hayi sinankinga lento imali khona vele sisiza abantu. Sikhona nje sizosiza abantu. Ungazi ungibuze lana ukuthi hey interest ithini, ma terms athini. Nangabe futhi usaba ihlazo
uyangena online u-apply www.gtmfinance.co.za u-apply online. Akunahlazo lokuthi ungaze ubone abantu kuthi wena sowufuna imali. Uzawungena nje lapha u-apply ucofike nopho imali mangabe kuyi-business day ihloko account yakho asinankinga nemali vele sisebenza ngayo. Ngiyabonga ne-team yami ye-GTM, i-staff sami nginabasebenzi abawu-29. Njengoba ngilana nje abasebenzi engibabhadarayo bawu-29. Kodwa-ke sengimtholile uka-30 kusase kuma-negotiations. Sisanegotiate nje ngoba angisafuni ukuyishayelela. Sangibhizi ngihlale ngibala imali akahlala ngishayelele. Sengimtholile uka-30 ngisanegotiate noMadlangala ngoba angikwazi ukumbetray umfowethu. Ngimtshelile ngathi mfowethu khona ngimbonile lapha. Hey, nangimbuka. Ayi angayishayela le moto zami. Uyashayela lo mshayeli. Ngisanegotiate uMadlangala ungibalekele ke manje ngisamboni. Nalo daba siliqedanga. Kodwa nje nangabe kuthiwa izinto zihambe kahle umsebenzi ka-30 ngizoba naye. Ngimchache futhi. Ngimbhadare. Ngizokhuluma naye ke ngimtshele ukuthi hey ubuwona mali lapho ubona khona. Angitshele ngomlomo. Ngimtshele ukuthi hayi phela manje emfana usuqashwe ilunda manje. Usuqashwe ilunda ke manje ilunda lamalonda. Ngile likhona ngile sinalo endaweni ngile sinalo la Mpumalanga. Alikho elinye. Amanye akhona mara yafihla. Ngoba yakhwabanisa. Masikhuluma ngelunda li-straight sikhuluma ngami. Alikho elinye siyoba nalo. Okay. Yeah. Alikho elinye siyoba nalo ngaphandle kwaleli lunda. Ngeli lunda lamalunda esinalo lana. Elingancethezi, elinganamahloni. Elithi noma lithenga imoto liposte ungabi indaba zalutho. So ngeli lunda esinalo leli. So malibona mina bona ilunda ngiphinde futhi ngibonge emabhozeni ngithi bafowethu siyaphila ngiyakuthanda lokho asiqhubekeli futhi siphile akube kuhle noma ngathiwa into enje ayenziwa kimi yenziwa ngabanye mara asiqhubekeli sisapotane lento engenze namuhla ayingapheli ngami nomunye futhi nakenza okunye asimsapoteni lobumbano alube khona ngokukhethekile ngizobonga neviyo ngithi bamhlabathi asikaze sahlangana mara sihlanganiswe ngabafowethu basho bathi ke na kunawe induna yamabutho ngithi ngiyabonga kakhulu futhi ngiyayiveza kulombutho ukuthi angeke ngize kube khona ngokuba busy physical mara noma ngabe ngidinga vele into yokudonate ngijwayele mangabe nina nizoba ne-budget yibani ne-budget yonyaka niyithathe nibhale phasi bamhlabathi ngicela ukuthi ibhalwe nguwe ngoba cha angisho ukuthi ngiyacwaya noma kunjani mara ngibonile ukuthi ezinye insizwa ziyacabula kodwa bamhlabathi ngithi ngifuna ukuthi kena kuvela igama elibuya kuwe ngo-300,000 annually insizwa ngizozifakela bhalani ikhalo zenu ukuthi nifunani kimi ngizonikhasa ningagadi ukuthi mina ngizohlala kunani mara iprogram ayibe nole annual program yokuthi ngonyaka nifuna ukwenza 1 2 3 it's either nizowenza monthly or nizowenza quarterly or nizowenza per semester or nizowenza annual mara velani kimi nisho ukuthi esezokufuna ngolokhu nalokhu bese sihlala phasi siyaxoxisana
sengiyanisiza ngoba vele ukusiza abantu ngikujwayele ngithi uzani bafowethu ningithwalile nangenza umuntu ngingakwazi nokugiya nayinika isikhathi msimangu nayinika isikhathi ngiyabona sino 2 weeks lokhu impela sizama ukuthi sigiye impela sigiye ningithwasisa ngithi le ngikufundile ngiyokusebenzisa mhlawumbe ngelilanga ngazi ngiyozwa ngomadladla ukuthi uthini ngithi izandla idlule ekade kuyabonga bafowethu Sekhenza sembe. imoto zonke Inako to go home. Nga province. You've been good. Thank you Mpumalanga. Bye bye.